Hello Bafethu, namukela kena i-channel. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel and also like this video. So Bafethu, I'm watching nje ilentuzana, just a piece of isencane lengane. I think wathi ngibona njengamanje ngisaku 4 minutes yabo, and I'm realizing ukuthi there is something engekho right yabo eyenzakalayo laphana. Usiyacela kusobala ukuthi ke akasamhloniphi ngendlela ekumele ngabe emhlonipha ngaye, ngizothi unkosikazi wakhe yabo, regardless of i-age yabo nakho konke nje okunye esingakubalula, but ukubaluleke kakhulu kunakho konke ukuthi ke akamhloniphe, amthathise ukumuntu unkosikazi wakhe, and futhi ke ekungamele athathe izinqumo engale ngaphandle kokuthi amazise. Njengamanje ubukeke umuntu okwazi ukuthi ke akhulume nabantu athandana nabo phambi kwakhe yabo, and lokho for mina akukhombi inhlonipho yabo, kuyindelelo vele ke kuyinto yakhe yabo, and kodwa akuyona into e-right yabo. Into umuntu mayisize yajwayelwa njalo yenziwa yabo, yenziwa nje into ejwayelekile enganakekile yabo, ukuthi hawo vele sesiyamazi yabo, kanti leyo nto leyo ayikho right, because while eqhubeka enza leyo nto kunomunye umuntu olimala even more kwelinye iside noma ngathi ke kolunye uhlangothi yabo. Njengoba esho lapha kuthanda ukuthi ke you told me that you had to pay for damages because you broke her virginity. Ukhuluma ke ngentombazana athi ke iyafunda college abahlangane nayo, noma ke okuyiyona ke ekushuthi kuyintombi yakhe, usiyacela amahebezi athe amanongo. But then ke bafethu ake siqhubeke nalo daba, and then ke sizwe ukuthi ke ihamba kanjani le episode yanamhlanje. So injalo indaba bafethu, kuhamba kufike la ekutheni khona usiyacela kahle ke kushuthi ke abantu noma ngizothi ke ama family members of which ke ngokwengane le ekuthiwa ke walala nayo i-virgin, kumele ngabe uyayihlakula njalo, but then ke yagcina ixoshwa ekhaya kubo because ke yena usenze lama damages awenzile, yaxoshwa ke kwathiwa ke akahamba ayohlala nayo. Luckily njengoba echazile uthando ukuthi okay fine, into egcina yenze ukuthi ke usiyacela ingane leyo ngoba ke ibiphasile ke ku-matric, ibike phela ekugcineni kokho konke ukuthi ke ngoba yayi-applyile kushuthi ke noma iyagcina ke ingene e-college, ihlala khona ke lapho e-college, kushuthi uye oyi-maintainayo ngaleyo ndlela leyo, kushuthi uye oyiphayo mhlambe nemali yabo lapha nalapha ukuzibalansisa, because ekhaya kubo phela iyahamba ilimele, futhi ke esingeke saba nayo isho ukuthi ke bayaqhubeka yini nokuyisupporta. But then at this time esihamba sekuthola ukuthi ke kushuthi usiyacela lo futhi usalengelwe yini ke icala lapha, ngoba phela naku kuthiwa kuzolandela ke amaphoyisa uma kuwukuthi ngempela ke akukho kusile akwenzayo. Isenkingeni madoda lenkosi malanga. But then you can comment on the section down below ukuthi ke wena mhlambe ngokubona kwakho iyophetha kanjani le yasacela nalengane le ekade yenza ke ku-matric last year. Anyways, siqhubeke nayo episode bafethu. Madoda ngiyamuzwa lufana lo uthi ke uthando usegugile yabo, usegugile akasenamsebenzi walutho. I guess ke leyo nkulumo le isobala ukuthi ke kahle umuntu okhomba ukweyisa, usahlanyiswa lo mntwana lo kushuthi ke asahlangene naye. Kuzohamba mhlambe ke kukwenzeke mase yedwa ebush azisole ngalezi inkulumo lezi ayikhuluma, angeke sazi, but akuyona indlela e-right le yabo yokukhuluma, and you can see emehlweni akho uthando ukuthi ke akuhambi kahle, uphatheke kabi at the same time futhi ke ucikekile yabo. Iziyasho nengane yabantu, imagine lo for he doesn't want to take any responsibility ngezinto ezenzakalayo empilweni yakhe yabo. He only mhlambe realizes after amaphutha ukuthi ke okay fine, leli phutha selikhulu kakhulu, and leyo nto leyo ofuthi uthola ukuthi ke angeke isalungiseka. For example nje yabo, njengoba ekhuluma ngalendlela akhuluma ngayo noma enza ngalendlela enze ngayo, akekho umuntu omphushayo, he is doing it for himself, by himself yabo. Kodwa ekugcineni I think yena uzitshela ukuthi ke uqhakambisa leyo budoda, uthi indoda yomZulu
mawuyindoda ke akwenziwa kanje ngokwazi kwami noma ke ngokubuka nje obaba izinto ke asebedlule kuzona asebezenzile. Ngizokwenza nje ngesibonelo ke nobaba ke lapha umsele ukuthi ke okay in as much as ubaba onesithembu azi futhi ukuthi usihandlisha kanjani, but akaze ngimbone aggressive ngalendlela le yokuthi ke usezophatha kabi amakhosikazi akhe just because ke kunomuntu afuna ukuthi ke amphathe kahle. Sengisho ngokwenkulumo yabo, uyabonisana kahle nabo and then kube yibona abangakwazi ukusupporta noma ukuhambiselana naleyo nto le asuke uzoyenza. Kodwa ke akabe umuntu owanda ke emlonyeni ngendlela yokuthi ke gcine sekuphuma namagama ayiziswana noma ke ayinhlamba yabo, noma ke ukukhomba ukunga appreciate ezinye izinto. Lo mfana lo uyazonela, ngizothi lo mfana lo because njengamanje asilwa kumele siloke siteketisa umuntu esimbona kahle ukuthi ke same time yena akakufanele ukuteketiswa yabo. Maybe mhlambe ke ekuhambeni kwesikhathi ke angazi kodwa ukuthi kukhula kuyoba because usemdala ngokwanele njengoba ke esengenabo ngisho nabazali nje. I think leyo nto kumele yamvuka ngabe yamvula amehlo uma kuwukuthi ke khona into afisa ukuthi ke ayenze, if ever ekwazi ukurespecta unkosikazi wakhe lo wokuqala, ziningi izinto ezizowela kuyena ke ezinhle noma kuthiwa akasipani nje into ecacile noma kuthiwa ke akasipani kwasanhlobo, but if kuwukuthi bayakwazi ukubambisana futhi bezenzele izinto bona nonkosikazi wakhe, kuningi ongakwazi ukuthi ke kuqhamuke futhi kukwazi ukubaphilisa. But then ke njengamanje njengoba engafuni ukubambisana nonkosikazi wakhe, lo oyitshela ukuthi ke uzoza naye ezoshaya u5 la uzokwazi ukwenza kanjani lokho because kusobala ukuthi ke usiyacela akayifuni into enhle yabo. Into ayithandayo nje upraiswa, kodwa at the same time upraiswa futhi okungena profit yabo. But then ke bafethu, you can comment on the section down below ukuthi ke nina ucabanga kwenu kukuphi yabo up to this far. Kodwa ke siyaqhubeka ne-episode ngenza kwethu. Uthando la bafethu is confessing ukuthi ngempela kukhona konke yabo kukhona konke osekwenzakalile, kukhona konke asedlule kukona, but ekugcineni kwakho konke ukuthi ke uye ayisole ngokuthi abe umuntu okuhambeka uhamba wahlangana nokuthi ke agcine ethathwa usiyacela. Lokho kwenziwa ke izenzo zakhe usiyacela yabo. If ever mhlawumbe ukuthi ke uyakhomba ukuthi noma uyakhombisa ukuthi ke umuntu ongashintsha noma ke like engashintsha noma afunde nje ezintweni eziningi uthando wasuke zama ukuthi ke ambuyisele kuzona, I think lokho ngabe mhlawumbe ke kukhona ukubambisana noma ke ikhona inqubekela phambili ejike ibonakala. Kodwa ke ezintweni eziningi ayikhulumayo uthando uyabona ukuthi okay fine yeah kukhona ngempela futhi ke kuningi yabo, singathi nje mhlambe 90% wezinto asuke ezikhuluma la ziyiqiniso and futhi ke izinto okumele ngabe ke kuyashintsha ukwenza kuzona because phela abantu ke bayakhula ababuyeli emuva yabo. So that means kumele ngabe ke kukhona ukudevelop noma ke kukhona ushintsho kumele ngabe lenze ngendlela eright yabo. Umuntu ashintshe enze futhi ke into ngempela akufanelekile ukuthi ngabe uyayenza njengendoda. Njengamanje usiyacela ubuyele kubeni nomfana yabo. As usually ke bafowethu into vele esihlale siyilindele le yabo. Abantu abaningi ngiyababona bayakhuluma ngayo ke le episode. I don't know ukuthi ke mhlambe ingoba ke mhlambe kukhona okusha yena abahlale bekulindele yabo, okushintsho okungenzeka la yabo by uyena usiyacela. Into ihlale ibonakala ukuthi nje iyokwenzeka njalo ukuthi kuzoloke iphinda amaphutha phezulu kwamanye amaphutha because kubukeka ngathi abantu abaningi abasondelene naye kakhulukazi ke abakuyi-support yakhe usiyacela bayishayela izandla le nto yabo abayisukumeli ngalendlela le kumele ngabe bayisukumela ngayo. But then ke bafethu angazi ake ngicommente la kwi-section ngezansi sizwe umbono wenu ukuthi nina ngempela lokho kusho uthando ukuthi ke ufisa ngisho ukuyibona leyo ngane akhulume naye ayitshele nje ngenyakanyaka esizifake kuyona because akukho okusile leyo ngane leyo eyokuzuza ke kuyona ke le nkundla ekuyiyona usiyacela ngokwe-behavior yakhe njengoba umbona nje la. Angicabanga ukuthi ngempela ke le ngane kwakumele ke izifake kuyona leyo nyakanyaka ibhekile. Abanye abantu ke bayayifaka ke e-toilet
bebona kahle ukuthi okay lo muntu lo ngizogcoba ke into ke impela ezomnukela ekugcineni kosuku, kodwa manje umuntu ke enzise ke okwayo leyo ngane. But then ke I think wathatha ne-advantage ukuthi phela ke bekungakabi ke umuntu omdala lo, I think umuntu osuke esase-high school umuntu osangaphansi kwesandla somzali, yingakho nabazali befuna ke ukumfaka amaphoyisa nje. Kunomama la, I think omunye womamncane bakhe ke usiyacela, but then ke uyakhuluma uyasho uyachaza ukuthi ke njengoba ke uThando eseze kubona lapha ke kusho ukuthi uzobachazela noma kuzobatshela nge-challenge noma ngento eyinkinga abhekene nayo, uyabo. Kodwa manje okumangaza kakhulu ukuthi lo mfana uphethe imvubu, uzoyenzani imvubu? Uyabona nje la kungena kwegama lemvubu, I think ngokweshow okay fine, mhlampe kuya-actwa ngazi yabo, mhlampe kunaleya nto ekuthiwa ke mhlampe i-ediwe yabo, just ukufaka ivavavum mabesho ke abantu abaningi baye besho kanjalo ukuthi ke hayi ishow kumele ke ispayiswe lapha nalapha yabo. Maybe this is some kind of ama-spices afakwayo yabo ngendlela yakhona, I don't know yabo. But then if it's still a reality show, if this is what is happening in real life for real yabo, this mustn't be continued yabo, ukuthi ke kuvunyelwe yabo lo mfana lo ukuthi ke akwazi ukukhuluma phambi kwamakhamera kanje yana, kodwa at the same time ebethi ke uphethe into yokushaya futhi ke imvubu ke mina ngazi ukuthi isikhathini esiningi isetshenziselwa emahashini noma ke ezilwaneni okanye ke kumuntu oyisigebengu ke osesingasho kanjalo yabo. Kodwa nje kahle ke ukwazi ukuthi ke ukhulume ufake lemvubu at the same time ube ukhuluma nabantu abadala okokuqala lo, futhi ke abantu abakhona la okungimangaza kakhulu abantu besifazane. Uthini umbono wakho? Hayi le ibukeka i-serious bafethu, ngisho mhlambe singazama ukuthi ke sithi ke kukhona indlela yokuthi ke mhlambe kuya-spice up or khona mhlambe la edwe khona ukuthi hayi ke ukuze mhlambe ishow izoba mnandi kanjalo. But then if ukubonakala ey'nyembezi yabo and futhi ke kuney'nkulumo ke ezikanje ey'khomba ukuthi umntwana uthi ufuna ukuhamba just because ke akukho right laphayana ke yabo, nabantu abadala nje ababukeki abantu abadala ke abahlonishwayo noma ke usiyacela obanikeza ke ispace yabo. Shuthi kahle lapha yena ke singasho sithi uNdlovu kayiphikiswa, even ngisho abantu abadala oma bakhe bonke bebangakayana nje akusekho noyedwa yena akwazi ukuthi ke amlalele. Kwenziwa yini lokho wabo? Why bekwazi ukumnika amandla angaka lo mfana lo? Ikuphi kanti yena akwazi ukuthi ke azibone ke enephutha kugona? Because angikhumbuli usiyacela ekwazi ukuthi ke ngiyaxolisa yazi ke ngenze iphutha la, kodwa ke ngizoba umuntu ozamayo ukulungisa noma mhlambe ke kungeke kwenzeke ngendlela enilindele ngayo, kodwa ke ngizozama ukulungisa la nala. Abonakale futhi umuntu ke okulungisayo lo. Akaze ngimbone noma efika mhlambe na something lapha mhlambe kuyona ishow noma ngisikhuluma ukuthi ke umkhiphile umuntu wakhe, unkosikazi wakhe or else nje into nje encane, but then ke ezogcina yenza unkosikazi wakhe naye ezizwe amukelekile nje kwakhona ebaleni noma ethokozile. But then bafethu you can comment on the section down below, because yabo right now I think even abantu ke will get into a position whereby they sign even a petition, because abantu banamandla la eSouth Africa yokwenza noma yini yabo. If ever into isibami la yabo, they can cancel you anytime yabo. At this moment tell me what you think about the situation eniyibonile kuyona ke ishow, because I'm sure abantu abaningi bathintekile. I saw this on social media platforms yabo ukuthi ke no yazi kushuthi kuningi okwenzakalayo yabona mfethu. Come on guys, again comment la. Anyways, this is not
i-show yabo on its own, because we are trying to discuss and engage yabo ngokwe-show. Kunalabo mhlawumbe abayitshela ukuthi-ke bebezobuka yona-ke la isencane lengane yabo episode, but then-ke bafethu no, la sisuke sikhuluma ngayo i-episode, as-upload i-episode njengoba injalo, because kunama-policies akhona la kwa-YouTube yabo, angasinikezi ilungelo lokuthi-ke singakwazi ukuphosta-ke ilentozana njengoba injalo. That's why usithola sidiscussa noma-ke si-engage ekuthenini-ke sibonisane nge-episode yangaleso sikhathi, if kuwukuthi-ke idonse abantu ngale ndlela esuke ibadonse ngayo, either ibadonse kahle noma ibadonse kabi, but-ke thina sisuke si-engage kanjalo yabo. If usuke ulindele ukuthi mhlambe-ke masipostile siphoste ngoba nakho mhlambe siphosta i-episode, no, hayi useshweni, ibhadi lakho lelo yabo, ibhadi lakho ngempela lelo ngane kwethu-ke asikwenzi lokho, because it goes against with the policies of YouTube, and if wenza kanjalo futhi-ke ushawa nge-copyright, even ngisho i-YouTube channel yakho can be cancelled or removed nje straight, indaba ye-monetization. So that's why bafowethu-ke nisibona senza ngale ndlela yabo esenza ngayo njengamanje. But then again, let's continue with the episode yethu yanamhlanje, the last part. Hayi bafowethu, uhamba kufike kule sigaba lesi sokuthi ngempela lo mfana azathuke unkosikazi wakhe. Usukuma nemvubu uzuthuka unkosikazi wakho, umtshela ukuthi ngeke bafowethu, hayi ngeke. Uma kuwukuthi induna noma-ke inkosi ikhona kule ndawo, lo mfana lo ubedinga ukuthi-ke eyohlalisa esigcawini namadoda, noma akathi hayi ukuboshwa kodwa ahlale noma iviki yabo, ahlale noma iviki esitokisini nje yabo, because lento le ayenzayo kahle this is a form of verbal abuse, emotional yabo, kuhlangene nje konke yabo. If kodwa-ke kukhona abathi amadoda bona bekubona kuwubudoda lokho okwenziwayo lo mfana, angazi kusho ukuthi indlela yokucabanga mhlawumbe engafani yabo, kodwa phela kukhona ukucabanga ukuthi-ke ube umuntu oyitshela ukuthi-ke unobuhlakani yabo, khona phela ukuba smart bese kuba khona ukuba uclever. Imvamisa o-clever-ke ibona abakubona late ukuthi-ke kahle bengenza into ewumpedo yabo, ngizitshela ukuthi-ke ngishayile. Akona ama-actions ekumele ngabe enziwa umuntu ohlakaniphile futhi-ke osekuthenjwe yena njengomfana egcekeni noma ebaleni la kubo nje yabo. Hey, injalo-ke bafethu, injalo indaba. Injalo indaba. Ngangaphisana naye ngangamlungisa. Yes. Usangigibela ngoba sengigibela emnyango, sengixhaphaza. Yabo mase ngigibela emnyango. Sengixhaphaza. Angibheka kaphendulana yazi ngengimqabela manga kaphendulana. Kodwa uthele ebusuku. Yazi ukuthi angaze ngilale mina ebusuku. Angaze ngilale, angintshela ngavele futhi nonke. Angaze ngitshela nakho ngifuna ukutshela, angaze ngilale mina.